Umshini wempilo nguwe. Uyangimangaza ufike waba semgangathweni. Wenza konke kwaphucuzeka kwakuhle. Babhala ngawe incwadi yofundwa emazweni. Yenza umehluko ithatha izinqumo ezinqala. Mabethanda bayoyibuyisa ukuphikisa isinqumo. Amandla akhe adlula womlomo okhulumayo. Amagama omlomo ayashintsheka wakho cha. Bakuxavaza beshawa ngohelezayo umoya wokuzenzela. Engani bahlonipha wena onesithunzi sakwamfundo. Bahlala ezitulweni esiphendukayo bekugqolozele. Befundiswa ngawe ngesifiso sokuphumelela ngawe. Owakho umqondo awukhohlwa okwaziyo. Ngisho ngaphela iminyaka eli10 yobusakhumbula. Wena uyinhlansi yethemba kwisizukulwane esisha. Abakwaziyo bakhuluma ulimi lokubolekwa bejabule. Begqoke ezinhle izimpahla wakho umsebenzi awungcolisi. Udinga ingqondo nemicabango ehambisana nawe njalo. Ngingephi kuyinjini yomhlaba namazwe neziceme. Ngingephi kuyinjini yamabhizinisi akwelakithi elinonile. Umshini wempilo nguwe. Nguwe umshini wempilo. Ungakabibikho. Kwakubhalwa ngophaphe kwelimhlophe. Kwakugxavazwa imishini emikhulu yokubhala kunzima. Kwakugcinwa imfumbamfumbane yamaphepha obufakazi. Kwakukhathala imiqondo nezingqondo kubalwa inzuzo. Sibonga ukufika kwakho kwaphucula indlu yakithi emnyama. Yakhanyiswa yilambu lakho lokukhanya kwangunaphakade. Sathola iphepha elibhalwe nguwe elisicucu sikamfundo. Yavuleka iminyango ebivaliwe sahlala sagqolozela sahla. Sadla ukudla komsebenzi wakho ngenasithukuthuku. Siyohlala sikusebenzisa ukulwimpi kamfundo. Siyohlala sikusebenzisa ukulwimpi kamfundo.